Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwi ahalalisela wesilomo sabaningi esiguleni zokuxhumana odume ngokwenza amahlaya uKing Nuba wengoma yodumo ethi kwathi emva kokwetheswa iziqu zakhe eWalter Sisulu University. Lesilomo esivela emzimkhulu kubeka ukuthi ngonyaka ka2021 wabetheswa iziqu zakhe eButterworth campus ze-ABET program. Kanti namhlanje ubetheswa iziqu zakhe ezesibili ze-postgraduate certificate in education eWalter Sisulu University. Ephawula uKing Nuba uthe ujabule kakhulu njengoba bengokuqala etheswa iziqu ubukhomo. Uthe iCovid-19 ngonyaka ka2021 ethola iziqu zakhe zokuqala yamphazamisa kakhonanga-ke ukuthi agqoke ijazi. Uthe ngizimisele ngokuthi ngibe uthisha ngokusemthethweni yize noma ngizoqhubeka ngibajabulisa abantu kodwa sengijahile ukuthi ngibe uthisha ngokusemthethweni. Uqhube wathi okwamsiza kakhulu emva kokuqeda isikole wabe esengena kwithimba leDrama Society, lokho okwamenza waba nothando le-art. Ikona-ke kwamakha isibindi sokuthi angene emkhakheni wamahlaya. Ikona okumsize kakhulu kukho konke asethe akwenza endimeni kaqeda uzungu. Lokhu engene njalo amazwi okhalalisela yena uKing Nuba eziguleni zokuxhumana. Nathi njengezwide media sithi halala insizwa yakithi ukhule njalo. Bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.